Sikubingelele siphinde sikwamukele khona la ku-Select Africa News Updates. Umnumzana Mhlengi Dlamini obengumfundi wasesibongindlela High School esisefolweni kuthiwa ke kuvele kwehle izinyembezi uma echaza udaba lwakhe mayelana nokuthi ke ubolelwa izandla ngemuva kokuthi uthisha emshaye ngedust ngonyaka ka2019 enza ugrade 10 ngesikhathi sesigameko. Kuthiwa ke kusukela lapho bengena ezibhedlela ephuma nje kuze kube imanje akakaze ke alulame lo mfundi. Kanti ke sesiqhubekela phambili ke kuthiwa ushaqekile umndeni kaMnumzane Ntokozo Billy Ngcobo otholakala isidumbu sakhe singenalo ikhanda. Kuthiwa namanje usazibuza uyaziphendula ukuthi ingabe yenzeke kanjani lento. Kanti umndeni kaMufi usuhlela ukuthatha izinyathelo uthathele wona umnyango wezempilo waKwaZulu Natal ngalesi sigameko esenzekile. Basibona abakwazanga ukuthi behlehlise umncwabo kodwa ke baqhubekile bawenza umncwabo njengoba besebezenzile izinhlelo zomncwabo. Sizibamba lapho namhlanje sina ku Select Africa News Updates siyakuthanda kakhulu.